Cha mina mfethu ngibuza ukuthi ungakhetha malini u200 mungenali 1000 ungeke uthole lutho. Jesu! Hayi ngoba iyaxaka ke lento asivele siye. Cha mina into engifuna sikhulume ngawo namhlanje ukuthi bengifuna sibuyele kulolu daba la izolo. Udabeni la izolo bengibona ukuthi kunganjani mhlawumbe uhulumeni mhlawumbe bengapropose any grant. Leyo grant will be specifically for ama-virgin. Kube ne grant nje ama-virgin ukuthi okay le ntombi le ikwazile ukuyiphatha kahle yaze yafika eminyakeni no18 then ke umuntu mase na 18 siya qualify for leyo grant loyo. Mhlawumbe uhulumeni abaphande noma ngo-1500 a month noma 1200 a month. Hayi ngasiza lokho mhlawumbe ngayinciphisa ne-HIV. Unplanned family ngesibe nawo kungareduce nje population. Hayi ama-abortion hayi ngancipha kakhulu lonto lo ama-abortion. Hayi ngasiza kakhulu. Hayi asibayeke baby mama ngoba phela lento le iqonde nama-virgin ngicabangela le ngane eziphethe kahle ama-virgin. Mina ngicabangela ama-virgin mfowethu ngicabangela ama-virgin angeke. Okay khona ngena ngizokuthinta manje. Hey Sinel. Meche. Khuluma ngama-virgin. Hayi meche mfethu. Awungephansi indaba zama-virgin. Yabo lezo zinto into engenamsebenzi ke nje la kumina lezo. Hawu. Awusho. Ibhle ntombi yakho. Hawu. Masinela, nginentombi mina. Hayi bo meche mfethu. Ngisho lenga nakho bafethu. Kagoba nginentombi. Meche mfethu. Ngisho lengane lena eyaqomayo sihamba ngebhasi. Sakhumbula. Masinela, ngagibela ibhasi mina. Jesu magic. Ngisho lengane lewayishelayo sika Maduyazana. Yakunikeza inamba, yaqoma sisebhasini sihamba nawe. Ngashela kaMaduyazi mina Masinela. Yebo Magic usho intombi yakhe islender. Iyona impela ke lo ngane ayishoyo. Le mpofu Magic. Exactly impela. Le hlezi iveza amazinyo ngaphandle engathi lo mngani wakhe ifusesiphaka la ekhaya. Jesu! But ke ngiyawathanda amazinyo akho. Wathanda noma zinyama. Hayi ukuthi umbala yona ngiyawuthanda vele.